Sanibonani guys, igama unqabile nibathela mazibela homecoming ngomhla ka-7 August. Uzethu mane wafuna ukuyibambela mathupha yonke le investigation-ke yokuthi abantu-ke bayathunjwa bese beyacuya laphaya endaweni-ke yase-Okhambeni. Seyivuka ekuseni nje epakisha i-lunch box, hayi bo, abantu bambuza ukuthi endlini uzethu ulibangisaphi? Wathi ngiye-Thekwini. Wathi uyokwenzani manje eThekwini? Wathi hhayi sengizwile ukuthi-ke lo bhuti lo oboshiwe laphaya owayenza lo msebenzi kaMalikaju, hhayi uhlala lapha eThekwini kanti uboshelwe ejele laphaya eThekwini, nami ngiyangakhona. Athi ungaraji, ngeke zethu. Ngishilo nje ngathi umsebenzi wamaphoyisa nje lona. Yini manje? Bazothini kona mengase bethole ukuthi wena usufuna manje ukwenza umsebenzi wawo? Wathi ayi angikhathali-ke. Wathi uma wakhe hlala phansi zethu udle ukudla sekulungile. Wathi ngizothenga uphaya endleleni. Ntombo kubonakala ukuthi akasabambeki-ke manje, uyizwa ngaphakathi lento. Ifika laphayana-ke guys ejele lalapha eThekwini, ambona ubhuti nje impela oyisikhondlakhondla egqoke iy'ngubo eyi-orange zasejele. Hhayi lo bhuti lowo mane nje wathi gamuba, wathi nguZethu, Dr. Zethu Hlongwane. Wathi awulona iphoyisa wena? Wathi cha bhuti, mina nje ngodokotela nje walapha eklinikhi yase-Okhambeni. Wathi manje ufuna ukwazini? Wathi yazi kuye kwaba nesigameko lana sabantu abadukayo bethunjwe bese emva kwalapho beciywa iy'cucu-ke zangaphakathi emzimbeni. Angiyazi ukuthi into eseke yenzeka nala impela eDurban. Manje ngithi-ke angibuzi ukuthi abantu-ke abekho yini obaziyo abasebenzisana nabanye ekugcineni bese emva kwalapho-ke kugcina sekuqhubeka, ngoba lento ngathi iyaqhubeka impela. Ngifuna ukwazi ukuthi bakhona nabangaphandle abangaqhubeka nalo mshikashika. Hhayi lo bhuti lona-ke amane nje angafihli lutho, athi yebo vele uyaqhubeka lo mshikashika ngoba iy'nhloko zalabantu laba okuyibona phela abawuphethe lo mshikashika baboshiwe basaphila futhi-ke basaqhubeka kahle kahle impela. Mewukuthi mina njengoba ngila ejele nje ngiboshiwe, hhayi bazohamba beyobheka abanye impela abazoqhubeka nomsebenzi. Futhi baningi la bantu, khona abaphakishayo, khona abathumbayo, like kuma-division to divisions yabo. Umuntu nomuntu wenza umsebenzi wakhe kodwa imali ikhona. And into ebuhlungu ngalento ukuthi imali yakhona iyahehana futhi ayiyekeki. Make nje wayiqala le mshikashika lo awusakwazi ukuthi uwuyeke. Hhayi bo guys, uZethu uthule njalo ulalele. Uthe suka lapho-ke wathi manje ukhona umlisa-ke thizeni komaziyo okuwuyena ungqondongqondo wayo yonke lento. Wathi hhayi ngizokunikeza nje isibongo kuphela. Wathi uba, wathi uMazibuko. Wathi uMazibuko, wathi ehe. Wathi ngeke akwazi ulwazi Mazibuko. Wathi yebo yena impela. Wathi hayi bo, ulwazi nje uyi-head of doctors laphayana eklinikhi yase-Okhambeni angayenza kanjani into enjalo? No, mhlambe kuqondana amagama. Wathi yabona-ke kulwazi uyena impela kungqondongqondo wayo yonke lento leyo mshikashika wokucuya abantu-ke, uyena impela uMalikaju omkhulukazi. Hhayi bo guys, uZethu akabanga asapholisa amaseko. Wabuza ukuthi ngabe khona nokunye ufuna ukungitshela kona oku-extra. Wathi ubhuti uzonginika imali, uzongiholela ngikutshela. Hheyi uZethu kwabonakala ukuthi hayi wena uyahala impela ukwazi sonke isitori. Kodwa-ke ubhuti ugcine ehambile-ke ebuyele ejele. Sebuyelile egumbini lakhe-ke uZethu akafunanga ukuthi-ke apholise amaseko. Uqale nje waya kumfowabo ungaraji wayomtshela ukuthi yeyi bhuti, hhayi kubi bandla. Ngathi impela baningi abantu aba-involved kuyona yonke lento le, and naye-ke ulwazi Mazibuko o-involved. Like uZethu kawumuntu nje wazi nanokuthi ngisho uShwabi u-involved, kanti noShobane u-involved. Kanti ngesikhathi ekhuluma nje nongaraji nje iphoyisa phela ukapteni ulalele uncinde ngesicapha. And ukapteni siyamazi sonke ukuthi uyishane likaShwabi, and yonke into eyenziwa uShwabi guys uyayazi loya muntu oyiphoyisa. Wenza konke okusemandleni kumkhava uShwabi, noma ngenzani uShwabi ukapteni wenza sure ukuthi umsulwa ngoba vele babangani. Shuthi ugijimile-ke guys ukapteni woxwayisa-ke uShwabi ukuthi hheyi le ntombazane yakaHlongwane isiyalazi lonke iqiniso ngani. So nje nina qaphelani ngoba impela kukhona okunisina kunijeqeza. uZethu ube uqeda ukukhuluma nomfowabo wagijima-ke waya kuShobane yomconfront. Uthe uma efika kuShobane ungene necapha
wathi uyangqongqoza, hhayi wabona ukuthi uShobane akasivuli isicabha, wangena necapha kuyawo. Wathi ya, ngiyakuzonda wena uyinja. Wathi uShobane, hayibo wena uthini manje? Wathi sengiyawazi wonke umshikashika owuphushayo wena, ukhohlakele, ucwiyicwibu zabantu. Wathi hayibo, ukhuluma ngani manje? Wathi vele ngiyazi ukuthi wena noShwabi nihlangene nithumba abantu niqede lapho nibahlinze. Hhayi bo uZethu. Wathi yabona-ke le nto oyikhulumayo ayikho, ungisola ngento engazi. Wathi yabona ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi nibhadle ejele. Ke nize nikwazi ukuphunyuka kule nto le ngizonibamba futhi ngizokwenza isiqiniseko sokuthi nibhadle ejele. Wabe suke ehamba lapho guys, uZethu evuthazela ethukuthele. Kubonakala nje ukuthi uphoxekile ngoShobane. Bengakaze ayitshele ukuthi he is capable of something so vile, something so unethical, something so cruel. Yazi uma niwabona ukuthi hayi cha la wenza nje isinqumo esi-right sokuthi angamshadi uShobane, ngoba wayezoshada uMaligatshwa kahle kahle, owayezothi ngelinye ilanga mhlampe ahalele iy'cubu zakhe naye belele embhedeni, hamane amshaye ngenye i-operation guys. I-operation eyayizomenza phela ukuthi aqhubeke nokuba yisicebi, ngoba kushiwo kwathiwa once wangena kule nto le awube usakwazi ukuphuma, akuphumeki guys. Yeyi, hhayi akupheli-ke lapho. Kusho ukuthi-ke uShobane emva kokuthi uZethu ahambe, uzamile ukufonela uZethu amncenga ukuthi angaqhubeki nayo yonke le nto, ezama ukumxwayisa ukuthi la madoda lawa ay-involved kule mshikashika are-powerful and are very very dangerous. Kodwa-ke uZethu akafunanga ukulalela, uqhubekile wadlathuzela enjalo akanayo ngisho imoto ugirl, uhamba ngezinyawo. Kuthe nje kusanjalo, hhayi kwaqhamuka amadoda amcuthela emva kwakhe, aqeda lapho-ke amvala-ke ubuso ngendwangu-ke ene-sedative emenze nje wamane nje wahaliza kabili kathathu waqeda waquleka. Hhayi emva kokuquleka-ke uZethu-ke bamtshathe njengesaka lamazambane, bamphosa emotweni, okuchaza khona-ke ukuthi naye bamthumbile-ke usemane waphenduka i-victim ebekade ngqoshishilizi-ke we-investigator, ewumphenyi ongasukumi phansi, odlula ngisho amaphoyisa. Manje-ke guys-ke ngaleso senzo nje usemane waphenduka i-victim. Hhayi impela-ke sebemthathile-ke naye bamthumba, asazi noma bazogcina-ke impela-ke bemsikile-ke naye iy'cubu zakhe, ngoba phela la bantu laba abakhethi, badla fumuka, badla silaza. Ukuthi udokotela noma uwisidakwa noma uyisihambi nje siyahambela emgaqweni ngendlela, abanandaba. As long as une-kidney, une-liver, bazokusika bese-ke bayodayisa ukuze phela ibhizinisi labo liqhubeke lidlondlobale. Guys, asithembe-ke ukuthi impilo kaZethu guys izophepha, nokuthi-ke uNgaraje uzosheshe avule amehlo abone ukuthi hhayi cha, usisi wakhe ubanjwe yila bantu, ngoba uthe kumhlebelela phela indaba mande-ke bemthumba. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Bathela Mazwibela Homecoming ngomhla ka-7 August. uZethu mane wafuna ukuyibambela mathupha yonke le investigation-ke yokuthi abantu-ke bayathunjwa bese beyaciwa laphaya endaweni-ke yase-Okhambeni. Uthe evuka ekuseni nje epakisha i-lunch box